Hands off Wandile Duba, AK-47. Hands off. What we commented on, and I am going to close comments for this post because ngifuna kuzwakala imessage engiyishoyo rather than i-engagement. Siyayithanda i-engagement kodwa kwesinye isikhathi it takes away from into osuke uyisho. Sometimes ukubona ukuthi umuntu didn't even listen to what you were saying. Into abejahe ukuyisho ukuphendula nje kuphela. Some of us commented ngendlela uWandile Duba adlala ngayo. We commented because besifuna ukuthi lokho kwandise isikhathi noma i-career yakhe ithatha isikhathi eside noma notice amateam amakhulu ahamba ayodlala ngaphandle arepresent South Africa, aphakamise iflegi le-South Africa. But sesiyabona manje ukuthi lokho kuvule iwindi ukuthi izitha ze-Kaizer Chiefs ezingafuni ukuthi zibone ithalente elincane eliphakanyiswe i-Kaizer Chiefs livele zathola ithuba izitha seziyangena manje. Sekukhulunywa ngokuthi uDuba nje in his recent interview ukhulume ngokuthi usesatshiswa nangokubulawa. Akukwazi ukuba abalandeli be-Chiefs abasabisa uWandile Duba ngokumbulala. Futhi nje akujwayelekile ebholeni noma akukaze kwenzeke ebholeni ukuthi umuntu ngenxa yokuthi udlala kambi sekuzothi uzosatshiswa ngokubulala. Leyo nto leyo iveza ukuthi izitha sezithatha nje into eyenzeke ebholeni lezinyawo seziphumela nawo ngaphandle, seziyenza into epersonal ngale ndlela ukuthi sengaze kubulawane. Siyakhuza-ke. uWandile Duba is our player, must be protected at all level and at all costs. From now on nje I'm not going to make any videos ngikhuluma mhlambe into engathi i-negative, yabo. Even though sometimes you have to be negative ukuze u-achieve ama-positive results, because me speaking against into eyenziwe uDuba izwakala engazuthi negative, but ekugcineni ngisuke ngizama ukuthi noma ngangizama ukuthi sifuna ekugcineni i-career yakhe ibe yinde futhi avikeleke kubantu asebenza njengoba benza nje, ukuthi sithe sizama ukuthi siphawule okuhle noma sithe siphawule okubi okungaphazamisa i-career yakhe, base abantu bethola ithuba lokuthi bamhlasele ngale ndlela ukuthi sebemsabisa nangokubulawa. Hands off Wandile Duba. We are not going to allow that as Kaizer Chiefs fans. We're just not going to allow that. Siyakukhuza lokho. So from now on, if you are going to say something like uDuba deserves ukufa, fanele simthuke umphuthu, fanele simthuke umphokoqo, you are going to get blocked, you are going to get deleted, and your account is going to be reported. Thank you.